Sanibonani guys, igama uNqobile ngiphathela amazwi la ekobaba angomhla ka-25 June. Hayi-ke guys, uZwelakhe usemaneke nje wabiza uBahumi ezomnikeza incwadi ethi akayise kubaba wakhe uMr Mtaungi. uBahumi-ke guys uyayikhumbula kahle incwadi anikezwa yona, wayisa kubo-ke kwagcina kwangafika-ke abantu-ke ukuzokhonga. Kuyimanje nje umndeni wakaMtaungi awumfuna la ebheke ngakhona kuZwelakhe ngenxa yokuthi-ke akavazi asifeze isithembiso sakhe. Manje mase phethe incwadi yesibili-ke ubona sengathi-ke ubaba wakhe uzomane nje amhlafuna amfele, asho ukuthi lo mfana usefuna ukuzosiphinda ×2 yini na asiphoxe. Guys, uthe khona ngeke. Mina nobaba wami asikhulumisani kuyimanje. Wathi ngiyacela Mtaungi, mnikeze le ncwadi. Incwadi yokuxolisa le. Kumele ngiqale ngihambise yona kuqala before kuba khona-ke incwadi engiyihambisayo ezoba ne-date yokuthi beza nini-ke abakhongi-ke ukuza lapha ekhaya kini. Guys, wayithatha incwadi uBahumi, shawa uvalo lapho, uyisa kubo kubaba wakhe. Ubaba wakhe-ke ngampela kamkhulumisi. Ubebheka-ke ama-CD laphaya. Wathi uthi umnikeza i-CD ayithandayo, wamane uyibeka eceleni nje wangafuni ngisho nanokuthi ngiyabonga mntanami. Uthe suka lapho uBahumi-ke washo ukuthi tata, nayi incwadi. Wathi incwadi yani le? Wathi ivela kuZwelakhe. Wathi ongitshele mntanami, umthetho wakho wena usukhohliwe. Wathi ngikhohlwe yini baba? Wathi indlela esikufundise ngayo mntanami, indlela esikukhulise ngayo usuyikhohliwe. Kungani ngampela uyihlambalaza kangaka wena uqobo lwakho? Guys, kwangahamba-ke kahle kanjalo. Wabuyela emumva-ke kuyena uZwelakhe-ke uBahumi esethukuthela ugirl. Wathi hawu Mtaungi, awungitshele kuhambe kanjani? Wathi ngicela ulethe abakhongi. Wathi hayibo, ubaba wakho uvumile? Wathi ngithe ngisacela ulethe abakhongi beze ekhaya laphaya. Wathi ngobani? Wathi ngifuna unikeze ubaba iy'nkomo zakhe ukuze ajabule. Like ugirl usemane uyazenzela lento le. And uyabatshela ukuthi ngiyamthanda uZwelakhe, ngifuna ukwakha impilo naye, abafuni ukumuzwa. So semane ethi nje yazini, ayimane ifike le nkomo sibone ukuthi uzoyijikisa yini ubaba. Yo! Guys, akupheli-ke lapho. Kunodade wabo-ke kaMakaZwelakhe. Unomyeni wakhe-ke lo girl lo. So ufikile-ke namhlanje. Hayi wabingelela kahle. Hawu kodwa dadewethu uyaphila? Umambokazi-ke wathi yebo hawu ngiyaphila. Hawu uze noSibari? Yebo. Hayi-ke wathi nje uSibari ithi ngikhulumele naye mina usisi wakho. Wathi ma, bengicela nje bandla ungiphe umsebenzi. Wathi umsebenzi? Wathi yebo. Wathi abona nje nginawo wonke amaphepha. Ngine-license code 10, ngine-PDP, kanti-ke ngine-experience. Ngisho isithende sami sisize saguga, ngidrive ama-truck. Wathi ngebhade nangeshwa-ke asinawo umsebenzi le ekhaya. Wathi hayibo, kanjani? Angithi nina nisanda ukuletha ama-truck impela amashasha kule nkampani entsha ekuthiwa iMkhize Logistics. Wathi hhayi kanti-ke sesibatholile odriver abasha. Wathi ubhuntodwana uZwelakhe, ithi ngike ngikhulume naye. Wathi akekho uZwelakhe. Washo eqhamuka uZwelakhe guys. Wathi obani abafuna ukukhuluma nami? Wathi hawu ndodana, uyaphila kodwa? Wathi yebo ngiyaphila. Uyaphila wena? Wathi yebo. Wathi yazi phela lana wendodana ngihamba ngifuna umsebenzi wokushayela ama-truck. Manje ngiyamuza uma wakho la. Wathi bese ngishilo-ke mntanami ukuthi awukho umsebenzi, sinabo-driver. Wathi hayi kanti kunabo-driver abawu-2 nje engibaxoshile izolo akade beganga la. So ungafika nje uzoba omunye ovala isikhala sabo kusasa lokho kusayo. Yo guys, wajabula umyeni-ke kadadewabo kaMambokazi-ke esebona ukuthi uZwelakhe uvumile ukuthi aqashwe. Lapho uma wakhe akavaze be-happy nhlobo ukubona ukuthi indodana yakhe-ke yeqa umthetho wakhe yena uthi cha yona iyavuma. So but-ke uZwelakhe-ke vele izwi lakhe yilona elokugcina. Uma sesethe uyaqashwa lo malume loya vele usengoqashiweyo. Guys, indaba ibhedalanayo. Nangu-ke uDumisani usebonile ukuthi kunabantu abawu-2 abaxoshiwe ekade bekhwabanisa naye. Useyagijima naye uyoqasha abanye-ke abawu-2 ukureplace laba engamtshelanga uZwelakhe. Uyafika lapho usethi weZwelakhe ungakhathazeki, nami sengibaqashile odriver abasha njengoba sixoshile abaya izolo. Usethi utshele ba? Wathi akubalulekile ukuthi ngitshele ba ngoba vele manje usuyazi. Wathi hawu ngebhadi-ke baba omdala nami sengibaqashile-ke abazoba replace. So hayi uzobona ukuthi wenze njani ngalabo abaqashwe wena. Hayi wathi uthi uzama ukugoloza indodana yakhe uMhlaba. Yathi we baba, vumela labantu abaqashwe uZwelakhe kube ibona abasebenzayo.
Angithi wena owuqashile abesibagxoshile babheda abantshontsha la enkampanini. Nikeza ithuba Uzwelakhe-ke sibone ukuthi abazoqashwa yena bazohamba kahle yini na. Ngeke phela usilethele abanye abantu bephinde futhi bebhede. Awuyeke uZwelakhe manje, dedela uZwelakhe. Wathuka-ke guys-ke manje ukuthi hawu indodana yakhe ayizalayo eswini isiyamjikela manje isaphotha uZwelakhe. Kanti guys, iplani le yonke uyibezele ngasese wathi awungitshele wena qale nini ukusaphotha uZwelakhe. Ukhulumela uZwelakhe wena ushiya mina ukhuluma. Basilalela baba, ehlisa umoya. Angithi sifuna uZwelakhe asithembe. Angithi manje sibhedile ekuqaleni. Manje sifuna ukuthi abe nesiqiniseko sokuthi angasithemba. Kuthi mase sisenza lo mkhuba wethu, senza lo bukhwabanisa bethu engasisoli. Awubonini wena ukuthi iplan leyo? Ubonile indlela ngibuke ngayo emva kokuthi ngimkhulumele? Usezongithemba. Ebese ngaloku evula amehlo mekuthi siyasebenza, senze kahle imshikashika wethu singaboni umuntu. Wathi ngithi ngizalo wena mina, ngizalo wena phela mina usukhohliwe yini? Guys, wajabula uDumsane. Wayiqhawula indodana yakhe, waze wankonkomala kubonakala ukuthi manje uproud ukuthi ukhulisa amadodana amaqili njengaye. Guys, akupheli-ke lapho. uZwelakhe uke wahlala phansi-ke naye ubaba omdala uDumsane ezomcela ukuthi amhambisele amalobolo lapha kuMtawunge. Umane nje wathi hhayi ndodana, asikho isidingo sokuthi wahambise ngokushesha kungaka. Wathi hawu ngobani? Kubuza-ke manje uma wakhe. Wathi ngoba uma mina nje ngenza isibonelo bekuyami leya ndodakazi, bengingalinda noma umnyaka noma emithathu noma ewu-5 manje ngimxolele umuntu ongenza into ebuhlungu kanje. Awubonini wena ukuthi lo muntu usakuthukuthelele? Wathi cha baba omdala, awubonini ukuthi mengase sihambise manje-ke lezi inkomo uzokwazi ukuthi ehlise umoya aphole. Wamane wambuka kabi umakaZwelakhe ngoba uyamazi vele ukuthi akafuni lo mshado uqhubeke. Wabona kuDumsane ukuthi no, menqaba-ke kuzobe sikasolisa ukuthi vele unesandla ngisho sokuthi la malobolo okuqala angaphumeleli. Wavuma wathi kulungile. Guys, kulela khaya hayi ngeke umabheke eThwane. Yazi-ke kuthiwa imindeni ayizwani, kodwa-ke like ubufakazi bukulesa story lesi ikwababa. Umndeni hayibo guys, awuzwani umndeni. Kakhulukazi futhi mekuthi sekuzelwe iy'ngane la. Sekuqala manje kuyaqhathaniswa ukuthi iy'ngane zikasibanibani zenza ukuthi ezasibanibani zenza ukuthi zikasibanibani ifundile zafika la ezikasibanibani ayifunda. Guys, kuyashuba guys, comparison idla umunyu. Sesizolinda-ke guys ukuthi-ke ngosuku lwamalobolo-ke uDumsane akazofika yena amoshe laphaya, ngoba siyazi sonke ukuthi umkhwenyana akabi khona ngosuku lwamalobolo, uba ngaphandle. Asithembe uDumsane akazofika akhulume into ezomane imoshe inhliziyo-ke kababa uMtawunge, ebese kwaye lawo malobolo agcine engaqhubekanga ngisho sebefikile-ke abakhongi. Aphela lapha mazibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe button, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNgqibile nginiphathela amazwibela ekobaba angomhla ka 25 June.